Angibingelele-ke babukeli. Ngiyabingelela kini babukeli emakhaya, Nkosi yami, ngiyabingelela kini. Nisaphilani kodwa? Saphilani Nkosi yami? Hey, kuyabanda eNyukhasela. Kuyabanda manje ngithi ake nginitshele ukuthi hey kuyabanda eNyukhasela. Yiko nje nami ngihlale ngifake ingubo le yejazi. Ngaphela kufuna lo mkhuhlane namhlanje siwuhloniphe ngendlela eyisimanga. Babukeli nabalandeli Nkosi yami bepage lami, ngiyanithanda kakhulu. Ngindlulisa nje izolo bengisendaweni yaseMalangeni eNdwedwe phansi ke kwenkosi uMapholoba ekade ngiyokwenza ke khona. Kuhambe kahle kakhulu, kuhambe kahle kakhulu. Nginethemba lokuthi umsebenzi wakhona uyaqala nje ngolesibili. Uyaqala, bayayenza ifoundation, bayakha base bethi-ke iviki elizayo liyaviki cishe impela indlu iyobe yakhona iphelile, ngoba sengiqale nalo mkhankaso wokusebenza nanamakhosi. Ngithokoze kakhulu, ngijabulile nje kakhulu. Ngifuna nje ukudlulisa ukuthi babukeli Nkosi yami, kunalento engicela ukuyicacisa nengicela ukuyichaza namhlanje kubo bonke abantu abaye basubscribe epagini lami, nakubo bonke abantu ababuka amavidiyo wami bonke. Uyazi nginifisela, angazi Nkosi yami, okuhle kodwa okuhle ngendlela eyisimanga. Bese ngithi ngizobonga nje khona abaneliswa ukungibuka nje baze basho bathi Nkosi yami, hey mayisekhuluma babudlamini Nkosi yami, kuvele kusuke konke. Hayi ukuthi nami ngiyazenzela, kuwumusa kaNkulunkulu. Nokuthi mangabe ngizoshutha kanje ngithatha whatever video engisuke ngiyithatha, nami ngiqale ngibike, ngiphinde ngicele nakubabusomandla. Phela babusomandla ngiyacela engizokukhipha ngomlomo wami akwakhe, akubenze futhi nabantu baphile. Kunabantu nje abathi bayaphila mabebukele amavidiyo wami, bayaphila. Namanje ngisabacelisa, ngiyabacelela futhi, philani phela. Philani ngale ndlela le edida usathane, kungabi khona umuntu ozohlala njalo eseyinkingeni. Bese ngithi nabasemajele Nkosi yami abaye bangibuke, bengingakunothisi-ke lokhu. Bakhona njena awadwa amabheyili ngokukholelwa kimi nokubuka nje amavidiyo wami. Umuntu endaphe awadiwe ibheyili, kube kwase kuthiwe no ibheyili siyivalile, kodwa ngokubuka nangokwethemba ukuthi mayibuke nje uDr. Mngcwabo uyahlehla, uMazondi Nhlupheko, umfowethu lo onalaba konke kuvele kusuke. Ngempela kuyenzeka. Abaseyibhedlela Nkosi yami ngiyabacelela nabo, abaseyibhedlela mangabe nje bene-access ye-Wi-Fi or ku-YouTube Nkosi yami, lapha ey'bhedlela any ward olele kuyo, ngiyakucelela ukuthi akwenzeke imlingo. Ngiyakucelela ukuthi njengoba kuzosa kusasa kube umsombuluko, odokotela mabekuthinta, odokotela mabekuphatha ngezabo izandla, bese usho ukuthi Nkosi yami ukubani kuthiwa noMngcwabo une-access yokufika la, ngabe bekuzokwenzeka intando kaMngcwabo. Iyiphi-ke intando kaMngcwabo? Intando kaMngcwabo ukuthi phuma lapho, phuma uphele lapha esibhedlela, phuma uphele. Yes, ngiyakhumbula uzalelwe esibhedlela, kodwa akusho ukuthi uzohlala inguna naphakade esibhedlela. Ngiyakhumbula, phuma lapho na ey'tokisini. Ngiyazi ukuthi amafoni aninawo, kodwa kuyenzeka ukuthi nigcine niy'thole iy'nkulumo zami. Hhayi, ngiyakucelela Nkosi yami okuhle, ma ukuthi icala ngempela wazani nalo. Unless-ke ma ukuthi icala uyazana nalo, bengizothi nje hhayi, awusibekezeleli isigwebo. Kodwa nje ma ungazani nalo icala, hhayi nawe phela ngiyakukhulula Nkosi yami, ngiyakukhulula futhi ngiyakuvumela ukuthi hamba ubuyele ekhaya. Bese ngibuya ngiza ezindlini.
emshadweni. Kunale mshado le engwengezwa evikini eliphelile ukuthi ayinakho ukuthula. Kuliwa kakhulu ngalendlela edithi usathana. Hayi phela ngiyacela bakithi yebaba. Yazi baba mani mawuza ukuthi ikhuluma noma mawuzwa ukuthi ishaya umama. Umama phela akashaywa ngesandla. Hayi man, umama akashaywa ngesandla kanti wena baba ubabonjani nje? Ubabonjani una baba? Buya la eNewcastle azokukhombisa last warning. Ubaba akashaywa ngesandla, umama akashaywa ngesandla. Umama phela ushaya ngendlela yakhona. Umama ukhulunyiswa ngendlela yakhona. Namhlanje nje ntambama njoba nje ungibuka awukufike nje endlini uthi hawu mama, hawu bakithi mayidululu baby sweetheart. Honey love. Sweetie azaza ayibuzisa umama uthi kwanti wena ungenwa yini bakithi? Uthi awusuqonyiwe. Awusuba nezitayela ezingaka. Kanti uyabona uyamchama and kungenzeka enye into mawungafike usho njalo kumama ufuna nje love awusweetheart awu baby ungabona ngisho ivuka mama le kadokotela uMngcwabo uyahlehla ngeke uyithenge wonke nje ama mensushi azovele nje aqheqhe abheke phezulu ngoba ivuka mama kadokotela uMngcwabo ngeke uyithenge iyadura futhi le vuka mama yakhe awukuvusa umama ngolimi uthi dlale ngenkothe nje uthi awumama baby hawu bakithi uthi ukumdlalisa nje awumama Nkosi yami kuthi yazi ngiyasaba ngoba phela manje nezingane Nkosi yami seziyayibuka ama video wami bengizothi ukubane kuthiwe izingane azibuke ukufike nje umbamba uthi awumama hawu baby awusweetheart hawu love oh my gosh how love baby hawu sweetheart uzobona ilibhidi womhlaba lapha nemnambithi lapha emnambithi ngisho emnambithi phela mnambithi niyaphila emnambithi 150 kwafela ubala niyaphila Swaziland niyaphila the whole Swaziland bakithi kusekhaya bakithi kagogo niyaphila kangwane bo sweetheart bo love bo banibani bo mayidululo bakithi niyaphila uyabona nje maningathatha lamatemu wami lawa uzobona akekho umuntu ongashaya omunye akekho umuntu ongaxabana nomunye akekho omunye akekho umuntu ongasebenzisa ama Viagra zonke lezi aboma libido ini sebenze nje my temu ngiyakutshela maye babo ngiyakutshela ngiyakutshela uyobona isimanga ungaze uphinde uphaphame ngisho ebusuku uthothi ngabe u2 yaphaphamiswa nje ukuthi endlini kumnandi uyabona ngiyabonga niphile nje ngiyanithanda babukeli Nkosi yami ngiyanithanda kakhulu ngiyacela phela Nkosi yami onengubo nje mhlawumbe othema ngabe lotsholelo wabelwa kakhulu akakayiphose phela Nkosi yami lapha kuleli yakhaya ngibona isimanga nizobona nje ivideo yami ezolandela akukho lutho yanje manje ngangipha nanengubo zokulala makungenzeka abanhliziyo ziyavuma mabengangipha nje noma isibhangalala nomunye ke futhi aphinda ngithi hayi mhlawumbe ngesikhwanyana sempuphu hayi uyobona konke nje sekuyenzeka ngiyabuka nje ukuthi ngelinye ilanga sengizothi nje vele subscribe ngiyabanxusa nje nami abafowethu ukuthi osecifizele libhathini elibovu yonke into yenzeka ufuna umsebenzi akawuthola obhala iCV ngicela ibhale mayibhala nje iCV o maye-emaila iCV athi Mngcwabo uzungikhumbule phela nalabafowethu angiqhashwe ufuna umsebenzi ongenakudla phela endlini bakithi yazi ongenakho nje ukudla asho ukuthi Mngcwabo mawuzovula ifridge
ulivule usho ukuthi kodwa Mngcwabo kulungile ifridge lami mali nje. Uvule laphana ikhabethe legrocer ulivule nje usho ukuthi kodwa Mngcwabo kulungile makunje. Ngoba phela labafowethu laba basangilekelela basangizwa nami nje bakhwalala nje ngisazobatshela ukuthi wonke umuntu ozoba nalokukhuluma engikukhulumayo ezweni akwenzeke konke uNkulunkulu wami akwenzeke konke. Ngiyabonga kakhulu ke babukeli ngiyanithanda niphile nje nonke nalaba Nkosi yami ababuka nje amavidiyo wami abaphilise ngibacelela okuhle kodwa ngiyabacelela nginicelela nje okuhle kodwa ekutheni niyangibuka niyangilandela nenza konke nginicelela nje okuhle kodwa ngila eNewcastle emayisiyafa amakhaza niphile nje nazi inombolo zami la ngaphansi 073 219 664 eye office 034 004 0011 ekugcineni. Hayi phela bese niyabuka phela nemvula FM bakithi ungangena nje laphana ku Play Store uthi Zeno Imvula FM mangabe isi downloadekile bese uyayi-installa on your phone usungangena ke nje uyilalelele uzwe zonke inhlelo zabasakazi bakho kwimvula FM bakithi khona izinze la eNewcastle nabasakazi bakhona bayimisela ngendlela eyisimanga. Ngiyacela nje phela nanku siyami ningayikhohlwa niyilalele 98.5 imvula FM ikhona la eNewcastle. Ngiyakubalekela lokuthi uthi udayisa icorrugate kodwa unamazinyo yellow. Ngiyakubalekela lokuthi uthi unomuntu okusilima kodwa unesisiso singangubaba ngibona. Hayi angikufuni lokho. Ngiyakubalekela lokuthi uthi uzonginikeza umuntu othi ngibe nezingane kodwa unangane nayinye. Hayi ngiyakwesaba konke nje lokho ngiyakwesaba. Cishe niyangizwa ukuthi ngithini. Niphile nje Nkosi yami ngiyanithanda nonke emakhaya niphile. Ngiyaxolisa ukushuthela emotweni bakithi kuyabanda phandle kade ngithe ngifuna ukuyenzela phandle ivideo ngoba sengiyavila lapha nalokushuthela amavideo njalo ngihlele esofeni engathi ngidisable. Ngomhla ka2 kuJuly ngizobe ngilapha neDurban stage kwi-albinism. Ngomhla ka2 kuJuly ngizobe ngikhona. Ngiyacela bonke abaseThekwini basondele siyodibana khona. Ngenhlanhla enkulu kwena ama product ngizobe ngiwaphethe amandla omgodi ngizobe ngiwaphethe ngoba hey mandla omgodi ngizobe ngiwaphethe ngomhla ka2 ngizobe ngilapha eDurban stage ngimenyiwe nami lapha ngimenyiwe ngisimenywa nje ngisimenywa bathe angiphumelele angifike ngasethi hayi noma kanjani Nkosi yami ngoba sebenginxenxile sebecelile ngizofika kakhulu futhi ngizobe ngihamba nondaba ezitha ngoba ngihamba namakhosi muva nje hayi sekukubi kakhulu kodwa nje ngiyabonga ngiyanithanda niqaphela othasi ke laba abazenza mina niqaphela othasi laba abafakisa abantu imali emafonini akwenzeki nje ngishintshe inombolo mina 073 219 664 034 004 0011 yiyo leyo kuphela. Uma kuukuthi nje kuleka 073 ayingeni shaya kule yase-ofisini yizo nje kuphela zombili futhi ngeke bathambe ufaka imali eShoprite asikwenzi lokho. KuFacebook angenzi lutho angiposti lutho whatever uyibona ipost kuFacebook ubokwazi ukuthi ama-scammers lawa asuke posta amabhodlela yini. Mina ngumuntu onemfihla ngifuna uhambe ngineka noma ngichaza zonke izinto ngiveza zonke imfihlo phela ubunyanga bunemfihlo. Ubunyanga akusikho ukuthi sihlale la ko YouTube or sihlale ko Facebook. Ubunyanga siyakwenza nje lokhu ngiyakwenza ngeke ngihambe ngiposta ngichaza zonke izinto ukuthi lapha kanjani hayi angikwenzi lokho futhi imali angifakela ku Facebook Money Market no angifakela imali. Niphile phela ababukele emakhaya niphile bogogo nonke nabantwana Nkosi yami abancane niphile. Hey kunoSiphela lapha eMnambithi siphesihle my girl phile ngani yami uphile my daughter uphile my lady phile niphile nonke niphile emhlabeni wonke niphile nje niphile umhlaba wonke. Bye bye.